I remember ngithola isikhathi ukuthi no angife manje. But no angife ngithatha ushevu ngiphuze because kusho ukuthi uNkulunkulu akangidalelanga ukuthi ngiphile. Angimazi wapi, angazi nasithombe sakhe. Mina mangibuka ikhumbule ekhaya ngivele ngikhala. Ngibona amadoda amadala esakhala namhlanje. Ethi umuntu hayithi motivate umuntu hayi mfana wami usukhulile ngithi hayi wena. Mina noma nginginika imiliyoni. I need my mom. I need my father. I need ukuthi ma. You know, I need ukuthi ngithi baba please nje. You understand? Sambingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much saints for tuning in. Thank you so much. Gama lami ke ngu-ST Wadlamini. I am the child of God. Thank you saints egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga sihlanganisa ngezandla zombili. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Uma uthi uyaqala ukubalana, make sure ukuthi you subscribe so that you will get more of these relevant episode of which I believe you know they so helpful to the community and also bafowethu we are a platform ekwazi ukuthi ihlanganisa abantu abathile abantu abawusizo njalo njalo. We are more of a bridge where people get connected. We are more of a link where people get connected. A bridge where people they use to jump into another side. So siyambonga uNkulunkulu for the work that he has entrusted us with. So thank you so much bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start ngicela ukuthatha lithuba ngibingelele ngamukele umfowethu engenaye lapha namhlanje. My brother, thank you so much. Siyakubingelela mfowethu. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naphila mfowethu. Naphila futhi nina njani? Saphila mfowethu ngomusa kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much my brother. Khona la ekhaya. Sibonga mfowethu. Thank you so much mfowethu. Hey, uzizwa njani nje? Ngamsho uyaqala ukuhlala kwi-podcast or usuku wahlala kuyona? No, ngiyaqala nje nqa. Yaqala nje ubaphambi kwamakamera. Qala nje nqa nethwa ngithi ngiyabonga kakhulu and then nje kodwa umusa kakhulu. La ngecebo lakhe ngiyathemba ukuthi okuhle nomusa. But uzizwa njani nje mawuhleli phambi kwamakamera since uqala ungakaze waze wahlala nakuona? Yeah, ngingasho ukuthi ngizizwa ngijabule because you know sometimes ezinye izinto uNkulunkulu uyakunika isikhathi ukuthi uyiqale. Yes. And then ubone mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe italent lami nje ukuthi ngivele but ngijabulela kona ukuthi uNkulunkulu nje kunezinto akathi siqale ngalesi sikhathi you know siqale sifunde sibone kwenze okuhle ngesikhathi ngiyabonga kakhulu nje lelo thuba. Wow mfowethu siyabonga mani mfowethu sizongena udabeni lethu but nje kuyangifikela nje ukubuza nje mfowethu ekuthenini before uzosinikeza introduction yakho uzozintroduce nakubantu emakhaya but how do you feel nje since ke saxhuma nasifonini sakuthatha isikhathi eside sasheshe sabonana but how things going nje ufila kanjani nje nawe nangempilo nje? Ngijabule kakhulu ngoba bengayitshela ukuthi mhlambe ngahle kube ngendlela eyenzeke ngayo. Yeah, because sometimes abanye abantu uyakufusa ukuthi ufinyelele kubo kodwa ungathuli. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngabona ukuthi hawu ngikhuluma nawe ngithinta ifoni yakho kwaumuntu ophansi ozothile wangihlonipha wahlonipha ubuncane bami wahlonipha ubudala bakho sagcine sihlangene sakwazi ukukhuluma ngaze ngakwazi ukuthi ngifike lana wethu ngenxa yokuthi bengifisa ukuthi ngifike phambi kwakho ngizokwazi ukuthi kuningi mhlawumbe ngasizakala kukho uma ngifike eduzwe kwabantu abafana nani because nami bengifisa ngendlela emangalisa yes usaqala ikhathi ama TikTok ukuthi yazi lolu daba lwami noma lesimo sami uma ngasibeka phambi kwezwe mhlawumbe ngingasizakala ngoba izwe sibaningi abantu ezweni and then mabe baningi kusho ukuthi kungenza ukuthi ezinye izinto zivale ukuthi ula but uma sekukhona abantu abanjengani hawu
kugcine kuvelile lento osuke uyidinga or lelo sizofuna ukulifuna ugcine livelile ngenxa yokuthi abantu bakhona emhlabeni wonke jikelele. Siyabonga kakhulu mfowethu, mhlawumbe singasiye kude nje sizongena straight odabeni lethu. Ngiyathanda nje ukuthi ukhululeke mfowethu, noma ngabe yini indlela ofisa ukukhuluma ngayo noma indlela ofisa ukubeka ngayo, ukhululeke mfowethu. Mhlawumbe nakubantu abaqala ukubona ke nasemakhaya mawungasipha nje nawe your introduction. Igama lami ke nguSibusiso. Isibongo engibizwa ngaso uDuma. Okay. And then ngiqhamuka KZN ngikudabuka Ladysmith. Okay. Bahlathi number 2. Okay. Washbang. And then umntwana nje ukhulele khona befunda koSgwetshe high school ngafunda primary imbizo yamaswazi. Okay. And then umntwana nje benamahloni kodwa khula ecula bangazi ngokucula. Esikoleni nje sicula umntwana nje ukhulele uculana esikoleni. ngicula gospel. Okay. Ngimotivate abantwana beSgwetshe. And then umntwana nje ophansi. Nangenxa yezimo ke but bengiphansi nje ngumntwana ebelusa lapha yana endabeni eKhabe Street kunenkomo. Okay. Ebengihlala khona. And then bekumntwana nje njengabanye abantwana uthanda ukudlala but bengasumntwana ovanzi. Lapho zemthola usuze benginamahloni kakhulu bengangitholi ngisho emcimbini. Ngisho kwama next door emcimbini bengisaba. Ngisho even if bengazi ngumntwana nje ubesaba abantu abaningi. I see. Understand but ke ngokukhula ngigcina ngenxa ukuthi bengicula. Esikoleni mangicula ke biba ngumsindo ngenyezwe because bengumntwana nje becula kakhulu and bengisifiso sami futhi ukuthi ngelilanga ngicule. But ngenxa yezimo ke nempilo bengikuyo noma engiphila phansi kwayo ngagcina iphupho lami ke ngiye ngithi alikakaphumeleli. But ngithanda ukungibeka nje kuNkulunkulu ngelilanga ngiyafisa ukuthi ngimdumise ngimbabaze ngesiphiwa ngiphe sona. Okay. Ake singene mfowethu nangendlela yakho uzofinyelela kuleso sigaba lakho nithothi mhlawumbe ezinye izinto egcina azenzeki ngendlela ofisa ngayo. Mhlawumbe ake sikulandele eqaleni indlela yakho yokuzaleka nendlela yakho yokukhula up until uzufike lesigaba sempilo kusona njengamanje. Mhlawumbe nje ake silandele eqaleni sike sathi masikhuluma efonini wangichazela ngendlela ozaleke ngayo. Mhlawumbe ake sichazele nanangombukela emakhaya indlela nje ofike ngayo emhlabeni nezinto ogcina usuhlangabezana nazo ngenxa yokuzaleka kwakho njalo njalo. Ngiyabonga futhi uSibusiso ke uzalwe eDandi Hospital. Okay. Uma ezalwa eDandi Hospital umzali wakhe umama uthe uma efika eDandi Hospital umama nje futhi ubekhulelwe. Uma ekhulelwe mina wafika eDandi Hospital efika nomlungu ekuthiwa ngathi wayemsebenzela. Uthola lo mlungu mayefika naye ufika ungena begijima nje ngathi bakuphuthuma ngoba phela lo muntu uyagula and ugulela ukushona and then kufuneka kuphuthunyiwe ukuthi umama atete. Ngenhlanhla umama wafika esibhedlela wafika futhi kushuthi kuleyo ward. Okay. Uma efika kuleyo ward umama ngenhlanhla mina ngabeletheka. Okay. Kuthiwa the same time ngiqeda ukubeletheka umama washona. Umphefumulo waphuma. Kuthiwa mayephuma umphefumulo wakhe and then ngenhlanhla mina sengitetiwe. Kuthiwa mabephuthuma bethi uphi ofike naye umlungu. Kwathiwa umlungu uthe usawulanda ama-ID akhe. Izinto njengama-ID and something and then kwangathi kuzawulinda umlungu ezefike. Namhlanje ngo-2026 umlungu akazefike. Usawulanda ama-ID and then bamthatha kumzali wami umama bahlala isikhashanyana nje inyanga isikhathi ezingangenyanga ukuthi mhlawumbe kukhona ifamily ezofika izomchecka. Kwangafika umuntu uzofika umama wami uzochecka umama and then umama wazothathwa kwafika isikhathi ukuthi ethathe incwadi ugovernment. Okay. And then mina ngathi ukuhlala kancane ke esibhedlela ngase ngiqeda ukuhlala kancane esibhedlela ngathathwa bangisa ehome eNewcastle eBablosh. Ihome le yentandana I think emaromini. Okay. Phathwa khona abathunzuza. And then ngafike ngahlala khona ngithe ngina 7 years. Mangina 7 years ngizo adoptwa manje ifamily lesisibonge ngibizwa ngaso. Okay. Kanjani ugogo lo wayengiadoptile noma ifamily engiadoptile yayinephoyisa elashona. Leli phoyisa lashona linengane eJohannesburg.
Uma linengane eJohannesburg kufuneka mali kuthiwa kuclaim imali zalengane eseJohannesburg zephoyisa. Manje I think kwakufuneka kuxhumane umama wephoyisa wengane ephoyisa nogogo. Ugogo kuze ebone ukuthi imali le izoya le eJohannesburg wathola ukuthi no asifune enye ingane esizothi le eseJohannesburg or ile umntana kalo baba. And then ugogo wayesebenza emaromini ehome yaba ekhaya labantu abadala. And then le ngihlala khona ihome yabantu abancane kodwa i-operator i-operator umuntu oyedwa. Iselady Smith manje ugogo le iseNewcastle. Ugogo kuze ethole le mali kwathola ukuthi efuneka ethole ingane ezothi le eseJohannesburg. Ngebhadi noma ngeshwa kwatholakala mina. Mangitholakala mina ngeza kulo family ngingazi and then mangifika kule family ke ngafika nje ngawumntwana omncane ngithi batshela umakhelwane ukuthi nanga umntwana kaMathula kusho ubaba lo wayephoyisa uMathula. Bonke umakhelwane wayebuvuma dayino umntwana kaMathula wawufana naye. Okay, it's fine ngahlala kulo muzi kanti ugogo babevumelane nabantwana bakhe ngoba iqiniso lugcina sokuphuma egcineni mangiza nendaba ukuthi babevumelane nabantwana ukuthi imali sizoyishare. Kodwa uma ungafunanga uyishare imali sizomtshela egcineni lo bese sithi akahambe lapha ecoshwa khona acoshwa khona ngoba akuzange kusaba amazwi amahle ngenkhula bese kucatshwene kusho ukuthi waxatshwana nje vele lezo sikhathi lezo ngoba ngithe ngikhula nje bevele sekunamazwi athi awusuka la ekhaya wena ufuna uhambe lapha ucoshwa khona noma ngishayiwe mhlambe inkomo engayilandanga noma ngingabuyisanga inkomo mhlambe ngisabile ehlathini ngabuye bekuthiwa awusuka la ekhaya hamba lapha ucoshwa khona. And then ngakhula ke kuleli khaya ngikhula nje kuba nzima ngafunda isikole. Uma ngifunda isikole ngafunda eMbizo ngaqala ke ngafunda nezinye izingane isikhathi esibe nzima kakhulu ilapho khona ke ifamily isithanda ukuhlashana. Uma kuhlashana vele ke ugogo naye seyayigugele sifika isikhathi ukuthi mhlambe ehambe. And then mina ke sengiphansi kwagogo vele akusekho le family ayingifuni. I remember ubhuti wakho wayefika noma elokhuzane ezongixosha mhlawumbe ngihleli nabangane ngixosha usola ekhaya eshaya amawindi umntana kalogogo because kwakwazi ukuthi angisuka la ekhaya mina ngiphazamisa nedlozi izinto njengalezo. And then ngingenankinga ngihambe ngibuza ugogo kanti ngakuphi ngicela ungitshengise uma every time ngimtshengisa abanye abantu gogo kanti mina uphuma wami ugogo ethi ayisizwahamba siyambona esho futhi useNewcastle. Hayi gogo phela asahambe nami kuDecember ngifuna ukubona umama. Uthe ngelinye ilanga kwafika umaka lo mntwana waseJohannesburg. Uma efika umama lo mntwana waseJohannesburg wathi ugogo nanga uma wakho. I think waxoxa nawe ukuthi act ngathi lokho because wayengathi uma wami uma wami nje ngajabula ngibona ngathi ngibona uma uthando lkamama. And then ahamba aphinda ngabuya naye angazwa ezele ini aphinda ngabuya hawu ma sengifuna ukubona ugogo ngifuna ukubona umama. Ugogo lokho ngizombona umama ngizombona umama. And then umama kuma eshone kanjalo vele I think mina ngagcina ke sengasazi imvelaphi yami ngokuthi uma uyena owazi ubaba. Uma uyena owazi family yakhe. Uma uyena owazi family yakhe abobaba. And then mina ngagcina sengihlala kulomuzi wa-adoption ngithe sengikhula yang-reject ifamily yathi awusola ekhamba lapho ucoshe khona. Ngathatha impahla zami. I remember ngangisesikolweni ngatshela uthisha umshengi owayefundisa entando. Ngathi thisha yazi kunenkinga so wathi ngiyakubona ukho right namhlanje kwenze njani ngathi thisha bangirejectile le family bathi 1 2 and 3 4 uyazi eNewcastle. Wathi ngiyazi eNewcastle banginika imali yena. Banginika imali ngagibela angangazi ukuthi kuphi wangilayela ngazi ngafika. Uma ngifika futhi nakhona home awu sanibona njani siyaphila ngichaze bangichaza ngiyabuza ukuthi yikho ngiyabona ihome ngilayela yona ngiyafika izingane ngicela ubaba uNzuza. Ubaba uNzuza umphathi wakhona bese kuthiwa ukhona but ufunani bese ngithi ngifuna bese ngithi no ngifuna ubaba uNzuza ngifuna ukukhuluma naye ngodaba lwami. Kwase kwathiwa no ubaba uNzuza ukhona but zama ukuthi ukhulume nathi ke njengamanje siza ukuthi ufunani before uye kubaba uNzuza. Okay. Ngase ngathi no it's fine.
ngingumntwana owayi-adoptela ekhaya, igama lami nguSibusiso. Basho siyakwazi. Siyakwazi wena. Sibusiso so ngathi yebo ya. Nkosi yami ngiyabonga. Bengizocela ukubuza ukuthi kuphi ekhaya. Injongo yami ukufika la ngifuna uma. Bekuthiwa hamba uye lapho ucoshwe khona. Ngifuna manje ngidinga ikhaya. Ngicela ukubuza Nkosi yami ukuthi kwasho wathi hayi babizana bodwa abahleba lapha noBabunzuza. Beqedwe ubaba ukuhleba noBabunzuza waswabuya kwazi ungitshengisa amafayili lo mama. Wachaza ukuthi no nasi isitori sakho uma wakho uthe mayiqeda ukuteta boy washona. Bakuletha lana ke esibhedlela and then basilethela yona le file ethi wena uma wakho wathi mayiqeda nje ukushona wangcwatshwa ugovernment emva kwalokho and then yiyo le file lathi esinayo. Okay, angisenalo ikhaya. Ngicela ukubona i-adoption yami because angisenalo ikhaya and akekho umuntu wakangichecka. And njengamanje angisenalo ikhaya, sengihamba ngihlala emzini abantu, sengidla ukudla kwesikole because bese ngihelpa isikole, ngidla ukudla kwesikole emakuphela nje ngoLesihlanu banginika ukudla kusalile squash and then ngiyodla bengibambisa abanye abantwana ukuthi ngidle. Nakhona sengihlala emzini abantu. Ngicelile lapha mangicelile ukuthi ngihlale emqhashweni, sengihlala koBabungobese, sengihlala uBabungobese obesindisiwe ekholo. Waza uyena bezama ukuthi list engilethele ukudla lapha engicuphe khona ngoba naye ube nezimo zakhe nefamily yakhe. List ukuthi ngithola ukudla ngilale ngidlile. And then okunye ke inkosi yami abantu besiza lapha nalapha. I remember ubaba uFatla wasema Romini uba umbatha ukumbatha and then wayengisiza naye ngihambe ngisuke ibanga ngiyofuna nje mhlawumbe ngiyolanda amaqathanyana akazongipha wona ukuthi ngilale ngidlile ngiphinde ngibuye late ngiphinde Nkosi yami lethi kukhona engikutholile lapha mhlawumbe uyozolanda 5 kg we rice ngisuka ibanga ngiyemakhasi ngiyolanda lokho kudla ukuthi ngilale ngidlile. And then ngakhula nje ngafunda ngiremember ngifunda ngagcina life yami isibhetha. I remember ngikhule kabuhlungu yazi and uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzongisiza one day because and ngikhula lapha akukho lapha engimemeza khona just ngisizwa abantu and then ngamtshela kulokhuzana uNkulunkulu wathi one day ngiyacela ukuthi ungisize ngiphume kuleli khuzana lesimo because vele ke ngabe sengikhula ke sengihlala emzini yabantu kube khona abantu uthothi mangihlela emzini yabantu ne ngihleli kahle ngiyasebenza umuntu okhutheleke ngikhuthele lapha beshaya lapha ingane beshaya and then nje ngishaya ngayo kanjalo because we met ingane bithe ukukhula lezi zinto zikamakoti wakhona udaba seliphuma ngabo manje sebexabana ifamily ukuthi wena waye bengakufunda ekhaya sengibizwa umakoti wakhona usethi wena usuka ekhaya and then ngize ngizoqala kuthiwa ngiyaxoshwa ngiyahamba ngibizwa le meeting awusuka la ekhaya wena hambe lapho uba kuthiwa hambe lapho ucoshwe khona is because awusuka la ekhaya. Wow, kanti engakuphi mina wangilandela ke story uma ungasho ukuthi utshelwe yimi and then uhamba kanje into yakho wena usuka la ekhaya and then wena wa-adoptwa kwakufuneka umntwana isoso sengizwe sonke lesi story ngizoshona phi because akukho lapho engizoshona khona. Wathiwa nje hayi mina wathi angene ke mina usuzwa kodwa ngichazela ukuthi wena wawuqhama ngapha eNewcastle and then istory sakho nje kanjalo mina ngisaziyo. Okay, eNewcastle bangirejecta nakhona ngoba ngacela ukuthi ilisting inkosi yami ngingenza umsebenzi because akukho lutho anginakhaya. Ngabona nje ukuthi iyabheda ngathatha isikhwama sami ngaphuma ngahamba. From lapho akukho lapho engiyakhona like angithi ngiyakubuza ukuthi uphuma yaphi mawuphuma akukho lapho engiyakhona ngifika eNewcastle ngaya kumasipala wakhona. Uma ngifika kwamasipala wakhona ngimile ngiyofuna indawo ukuhlala khona abantu abanganakhaya ema-office akhona ngiyofuna indawo ekuhlala khona abantu abanganakhaya. Kanti ngenhlanhla ngizohlangana nomunye umama ngimchazele naye ukuthi wathi wayefuna indawo right wayefuna indawo ehlala abantu abanganakhaya wasethi no waswathi no mina ngathatha ngihlale nawe ngoba sengimchazelele istory wathi ayino ngahlala nami esikhashana ngizokutholela umunye pastor ozokuthandazela sizama ukuthi uthole umsebenzi. Hayi ngahlala ke ngaya kwakhe ngahlala ngikutheleke mina ngavuka ekseni ngabamba izitsha nje mangifika ngiyaphithizela vele ukuze ngilale ngidlile ukuze umuthi lo kancane ukuze ngilale ukuze ngilale ngidlile ukuze ngithole ethunjini vele nje lapho engifika khona ngibe khwishi
Ngabe ngifika khona ngisho manje nje bakuthiwa ngiyofika emzini wabantu ngiba isikhwishi leso kwenza ukuthi kuthiwa hayibo phumula phela. Uyaphumula kodwa because ngiyazi ukuthi ngizolala ngidlile bakuthiwa kuyophekwa yimi ekufanele ngiqale eqala. Ngoba ngiyazi ukuthi kufanele ngipheke ngizokwazi ukuthi ngilale ngidlile. Ngahamba ke lahlala nalo mama mangihlala nalo mama lona kwafika isikhathi ukuthi kufika upastor lo wase eMpumalanga usho ukuthi ube server eMpumalanga iphinde ngesonto eserve eNewcastle bese yahamba futhi ebuyile eMpumalanga. And then wafika mayefika upastor kwathiwa nango upastor wamchazela ukuthi umama umchazela wasethi umama no wasethi upastor no umfana ngizohamba naye kukhona i-catering ile kwambatha and then ngizomthatha ngiyomcelela khona ku-catering ukuthi at least abe etohoza. Yimlo ngiphuma anginandawo vele okuhlala ngiphuma nopastor manje akanankinga umama vele ngicuphe kwakhe ngiphuma nopastor sesibheke le Emelo. Okay. Mangifika Emelo angifika umunye umuzi nje right baphila abantu bakhona. Okay ngiyafika kwambatha and then okay bese bethi kwambatha ukhona umsebenzi but umsebenzi khona uya ePretoria. Safuna ngimuve manje sengiyePretoria manje. Kodwa mawufika ePretoria sinesigaba sokuthi uzoba inyanga engakanani. Okay. Contract ikune contract eselukuzeni. Awuna ngempela yimi lo qhum sihambe manje size ePretoria. Ngize ngifike la ePretoria. Masifike ePretoria sisebenza kufika isigaba sokuthi mina abantu sebebuyele emuva icontract iphelile. Mina ngazi ngizoshonaphi. Mase ngathi okay it's fine. Ngathatha isikhwama sami kwakisonto. Ngathatha isikhwama sami. Kusiqhashele umuzi njalo la. Uma kuvala lo muzi wonke umuntu ufuneka ephume ehambe. Kuthiwa siyahamba namhlanje wonke umuntu uyahamba abuyele emakhaya ababuyela Emelo abantu abanamakhaya. But ngoba mina bengenakhaya ngase ngathi God ngizoshonaphi. Wana lento ethi hamba esontweni ufike ucule. Ngahamba ngabuza ngacheck amasonto ngangena kwelinye isonto lapha yana ilokuzana umuntu wayeme emgaqweni besontweni ngibabona begqoka impahla zesonto. Ngababuza ukuthi ngifuna endaweni esonto ngeke umzana ongakushiya. Bathi awusesontweni bathi ngiyacela ukuthi ngithathe ndophendele ngilahlela. Ngithathe khona. Bangithatha yimlo sengathi siya ekososha. Sifike esontweni labazalwane fike and then mangiqeda lapha bese ngithi ngicela ukucula. Ngicule kanti ngapha ngihleli eduze kwe-HR yaseNandos eMindeni. Okay. Wena mfana owakuphi? Ocula kahle kanje. Angihluphi ngihlala endabeni. Akukho phela ngiyolala khona. Ngihlala endabeni kanje. Indangazi ukuthi ngizolala lapha namhlanje ngiyacela ukuthi ungicuphise kwakho. Bathi no, kwami angeke ukhona yazi. But ke ngicela ukuthi ungazama ukuthi lapho ungazama khona and then bese I think isafe yakhe naye. Yeah. I think angaba nankinga vele ngangithe nje bengibuyise bengidrope lapha bengithathe khona. Wasethi okay it's fine. Ngacula wasethi nokusasa ekseni wena hamba uye eMindeni ngizokhuluma nabo ufike uzofika uqala umsebenzini. Okay. Hayi uNkulunkulu uyaqala usebenza. Ngafika ngangena emsebenzini ekseni ngathatha lokuzana ngabuyela mangibuyela le bangithatha lapha esontweni bangidropa lapha engikhona ngavele ngaya banesibindi ngayocela le ebesikhishwe khona ukuthi ngicela ningicuphise ukugcina. Bangicuphise ukugcina kulomuzi babengicuphisa ukugcina ngavuka ekseni ngaye eMindeni. Ngaboleka imali khona la angazi uzokhokhela washo but hayi ungayikhokhi. Bana yazi bese ngimchazela ukuthi wayengibuza ukuthi why usele la. Wathi ungayikhokhi ngayithatha ngaye eMindeni. Mangifike eMindeni ngiyaziwa ngavele nganiwe uniform. Okay. Ngasebenza. Ngizosebenza eMindeni akukho lapha engiyolala khona eMindeni. Offerisho ngumsebenzi kuphela. Eish. Okay. uNkulunkulu uyasebenza futhi. Mamela ukuthi wenze njani mami. Ngihleli lapha eMindeni ngiyacabanga nje amalunch abantu bayangena amalunchini mina ngikonje mangiphuma la ngiyaphi. Ngiphethe ubhaka kuphela mina bengizula nobhaka kuphela. Akukho konke ngiyothathana ngoba noma kuthiwa bengithola itoho ngathola umbhedanyana ngishiya khona lapha kuphela isikhathi ngasenamsebenzi ngishiya khona lapha ngoba akukho that's why ngelinye la uNkulunkulu ngiyafisa ngisiza ngomsebenzi stable. Because noma nalapha engikhona mangathiwa kuphela itoho yimlo ngiyashiya ngizokusaphi ngoba safune ngiyophanda futhi ukuthi ngithole indawo yenye yokuhlala. Ngafika eMindeni kanti ngenhlanhla mase kuyodliwa ngizoyodla kudliwa lapha kuhlala khona abantu. Mangihlela lapha yana hawu ngihlele eduze komuntu umfana nje uchef ufundela ubuchef uze lunchini.
Bese ngiyamchazela ngithi sho uyazi indawo zala la eMendeni uyona kuduru why ufuna eMendeni ngasathi mfethu azange nayo indawo kulala and then ngicela nje ukuthi noma ungibhekele ngathi idure nje uyazi manje wasathi no anginankinga ngihamba la ohlala nami until uzoyithola indawo because iphakathi kwenyanga ngavele ngabona ngathi hayi sekuNkulunkulu ke lo angeke umuntu evele kalula nje nami ngiyabhoreka mfethu kwakumntwana wasexhoseni umXhosa okay and then wow and then wangithatha ngahlala naye mangiphuma nje emsebenzini sengijabule ngiyohlala naye lapha yana ngahlala hayi uthema sengithola indawo sengibona hayi sekitohanyana singcunyanani ngahlala ke ngaqhashela kwami ke ngaqhasha kwaze kwafika isikhathi ukuthi sekukhishwa abantu ke ngama covid yo hayi lapho ngaqala futhi ngathi inkosi yami ngizoshona phi ngafika omunye umuntu wayezothenga ngambuza indawo yokuhlala ngibuza ngihlele ngiqhashile kodwa sengibuza ezinye indawo zokuqhasha ngamaplan and then mangibuza wathi mina nginayo indawo ngafika kula muzi lo ngathi ngabachazela ngathi ngifuna indawo yokuhlala 1 2 and 3 hayi kodwa ngiphelele umsebenzi but nayo renta for now ngizobona ukuthi ngithola kanjani umsebenzi uma kuphela uma kuhamba kwesikhathi okay but okay it's fine of course ukuthi ngifuzeke la kulo muzi ngafuza ingane zakhona ubona ukuthi yabona la hayi bathola uanti adeleli lapho ngithi ya ngibhlungu ke bodwa la ngafukuza ukuthi ngilale ngidlile ngithola ishelter indlu enkulu qala ngapha kitchen ngiyophuma ngale ekseni ufune ngivuke ekseni kubahliphi ngivuke ekseni ngenza kanjena ngibonge nokuthi nje ngihleli khona ngiyabonga ngihleli khona kumnandi but nje ukuthi ngithola ukuhlukumeza ukuthi abazali bakuphatha kahle benginenkinga yezingane ingane hayi abazali because umuntu bethi ungithathile wathi ucupha kwami uthola ukuthi ngizocushiswa uwe ngitholile isimo sami wangithola uthola ukuthi unkosikazi uthi ayike uthola ngenhlanhla uzwe ethethisa ubaba ethi ayike ngeke sikhone uzuyizwele ngendlela mina bengahluphiki ngithatha isikhwama sami angifuni ukuthi kuzoxoxwe angifuni ukuthi ngizwelwe ngalenhliziyo nje encane ukuthi inkosi yami kodwa one day ngicela ungiphe ungisize ngithola ishelter yami ethwa ngeso sonke isikhathi ngizama ukuthi ngizenzele izinto ngizama ukuthi nje ngizameke because manje uthi noma ubeka imali kufika isikhathi ukuthi umsebenzi usuphelile sekufuneka uthole ukuthi uzama omunye ubekele imali urent mhlawumbe izinyanga ezu3 sekuthatheka le mali obuthi uyibekile usurenta ngayo la you understand ngiphila nje leyo mpilo akulungi akwenzekile kuphathi nje angazi kufike enesigaba lapho mina ngisizwa umunye okay wabafundisi uma engisiza ungithola ngile I remember emakhaya ngisahlala khona ke emakhaya waswathi umama wakashange ngibona umfundisi someone ngimbize wathi ngibona umfundisi lana odumile mhlawumbe ngakusiza ekuxhumanise nobhuti usibobuthelisi ngekhathi zakhe hayi ngempela ke ngithi yes yazi lelisu li right ukuze mhlawumbe ngithole noma is something kubantu abangangisiza ngokuthi mhlawumbe kuvuleke indawo yasekhaya mhlawumbe bayakulalela abasekhaya ubinjongo yami ayileyo ukuthi ngithole abantu abazothi hayi siyasazi stories njena sike sadibana ne stories kanje okay ngathi okay it's fine kanti uzoza ezakheni ezakheni mayifika ezakheni kwaB mayifika ezakheni umfundisi hayi efike ngifike ekseni ngo8 umfundisi uzofika mina ngithatha ufike uthi uzofika ngo8 lo manje uzofika ngo8 asebusuku angidlile ngihlele ngigqoka ivest remember ivest nje yengwe ngigqoke nesikhindi ngihleli baze bangiboleka ama jacket kwaze kufika iweshi akho umuntu ethendeni yimngedwa usuku lonke akekho ngathi yo la ayingahlala ngabekeze kwazi washona ilanga ngabo 8 yazi ama-men of God afika ngabo 80 ke vele sekugcwele abantu futhi yes alakade mina angazi nokuthi ngizohamba ngani nyapi ngaba ngamtholi inkosi yami lomfundisi sengikhohliwe ngizoba yini kanti ngeke ngikhohle
wayithi mayisoka kunomfana so and then igama lakhe so wasathi uzoke akeze eze laphambili ngeza ngachaza isitori sami mangesichaza isitori sami wonke umuntu wayelapha yana wasukuma wanikela ngayo yonke into yonke into mawuthi yonke nje into ongayicabanga wanikela ngayo and then nemali ke ayabanikela ngayo ke kusho mina angeke ngithathe imali ke phela angazi lutho nje mina ngizochaza and then mina ngikho la ngiyasuke nje ngiyakusibhuthelisa inqondo yami ngiyothola ubhuthelisa ngoba injongo yami ukuthi ngisizakale ngifuna ihome ikhaya angina stress nezinto lapha ephathekayo anginandaba nani okuphathekayo ngine ukuthi mangake ngikhuluma ekhuzini sure khona ifamily engizoyithola bazovela ngifika lapha na yimlona nkosi yami sengiyibona sengathi ngiyatohoza sengiyibona manje ngingena lana senza le mali manje sesiphuma lana singena ngapha siphuma lana singena ngapha angisafiki manje ukubhutha sibuthelezi injongo ngiphatheke kabuhlungu anginendaba nalokho abakunikele ngakho okay noma ngakuthatha ngoba mhlambe abangisaboni nempahla namafoni ababelokhuza naka angisawaboni manje ngashonephi angisangene nalo okay hawu impahla lezana okay is fine ke uthe mayebona sekuthi sekithi mina sengifuna ukuhamba ngoba esethenga ke lokho wathenga some finishers wathenga ke lapho ngase ngathi mina sengicela ukubuyela emva ngoba ngangifunde esikoleni I remember wathi ngizoza esikolweni lezo something zokulethela esikolweni something okay hayi wafika ke esikolweni lo mfundisi wafika bambona wedumile bambona ke waletha nalezo mpahla ke lezo ongeke nje uyiqhathanise nemali because ngase ngihamba ama church unikela ku ibizwe imali and I think abantu bakozakheni bebesakhokha kuthiwa sizomfundisa umntwana sizoyinika yena upastor lo and then babeshilo babebhejile baningi abantu bebheja bethi ngizokhipha 2000 ngenyanga ngizokhipha 5000 ngenyanga nginikeze umfundisi lo you know and then mina ngiyakusibuma mina ngiyabona lezi abayishoyo ngiyakusibuma anginendaba nemali ngizoyidlaphi lo mali ngoba nginakhaya nginanex ngiyakusibuma ngifuna ukuthi ngibulawa abantu ngenxa zemali nje bekusibuma hayi kwangafika kusibuma ngayithola sengigubhele imizi ama-site ngigubha ama-site abantu pastor sengigubhele i-site mina ngisesikolweni njalo and then ngathi okay is fine noba sengigubha ama-site sikulungile angivele ngihambe alikho usizo lami la ngamtshela ngathi ngekho zona wanginika imali wangihambisa umfana wakhe ngabuyela emuva hawu and then wena ngibuya phela esikoleni ngithe angilani hawu wena uhambe lapha ngathi uyosizwa uthe uzongisiza uthe uzobuya kimi and guys nje isimo angizange lokuzana ngicela ukubuya ngabuya ngasathi okay is fine abantu bakhona bebengisiza abanye bengisizele for ukungisebenzisa abanye bengisizele for ukuthi bebona ukukhuthala umuntu ugcina usu-anti kusize kahle bonke khuthele you know uthothi usuyahlukumezeka mina alukho hlobo lethwa angisakhona ukuhlala nomuntu nabantu uthi uzothi uyangithatha manje ngiyohlala nawe nezingane zakho ngeke noma ngane double store nelo angikhona because ngibonile ukuthi ngiphatheka kabuhlungu kanjani ngiba u-anti ngiwashe omaphinifa kweminye imizi ngiwashe yonke into akukho umuntu bengangicenga ukuthi ngilale ngidlile uthola ukuthi akekho umuntu okusiza uwedwa I remember ngithola isikhathi ukuthi no angife manje ngathi no angife ngithatha ushevu ngiphuze because kusho ukuthi uNkulunkulu akangidalelanga ukuthi ngiphile angimazi wapi angazi nasithombe sakhe mina mangibuka ikhumbule ekhaya ngivele ngikhala ngibona amadoda amadala esakhala namhlanje ethi umuntu hayi motivate umuntu hayi mfana wami usukhulile ngithi hayi wena mina noma nginginika imiliyoni I need my mom I need my father I need ukuthi ma you know I need ukuthi ngithi baba please nje you understand kuba nzima uyabona abantu lapha ukuthi ayikunzima but ubona ukuthi uma ngathi nje ma ufuna nokuyibuza lena nabhuti since umama wakho ungamazanga yeah
obvious nesibongo sakho shothi awuzange usazi like ukuthola isibongo ingenxa ukuthi wahlala kulomuzi lo wakwaduma so izinto ezifana noma ID zona ke zathola i-ID angithi mina isibongo vele sengine yonke into eyakwaduma okay yonke nje into isifike sakwaduma kuthe makushaya isikhathi sokuthi esikoleni kuthatha ama-ID mahala ngayithatha mahala lapho ke ngesibongo sakwaduma nje isibongo sakwaduma isona ngisisebenzisayo so amagama ke wona wathola kanjani vele wayesekunemile mama igama lithi sibusiswa ngalethwa wonesi esibhedlela elithi sibusiswa ngalethwa wonesi esibhedlela wathiwa usibusiso and then ke base kwabhala leso story leso ke sikama wakhe ukuthi kunomuntu oshonile kanje ubelethwa umlungu and then ngathi besebenza eplazini and then mayesebenza eplazini kodwa mawusulandelelisa kahle lapha ngathi ngathola ummeli oyimele because mina I have abangithatha serious wazi wakhuluma umunye nesothi hayi into yakho wena hayi khona something la behind why when into yakho ithule nje manje ngase ngathi okay it's fine ngicela ningitshengise ama file lokho eningibhalele kona nangisendela ngicela ukubona face manje laba bantu laba okhulela bona okanye nje mhlambe nasemphakathini okanye nangase sibhedlela abekho abantu othola mhlambe bebemazi umama wakho ileyo nto ke obekuthiwa khona bebemazi or ngoba sikhuluma kanje mhlambe khona abangavela abamaziyo because ngaleso sikhathi akekho amazi wazi wancatshwa government ushuthi ngaleso sikhathi nje akekho amazi akekho wayazi ukuthi kwenzakalani umlungu wayazi wabaleka umlungu ushuthi wabona umlungu ukuthi ayingangami kushuthi lana kuzofuneka indleko nangu nalomntwana ngizothini lo mlungu wayehlobele kanjani naye umlungu kuthiwa wamletha kusolakala ukuthi wayemsebenzela eplazini kuthiwa kusolakala ukuthi wayemsebenzela eplazini ngoba angeke mawubabuza ezinye izinto uyababona bayasho but uthi why nikuthatha phi izinto njengalezo leso wathi hayi isikhathi somlungu sasithola ukuthi simbuze okay mlungu lo muntu umthathe awa nabuza lokho nangabuza ukuthi waphi mama sengibuza nje nami sengithi wena ngabuza ukuthi mama waphi abuza nje ukuthi umlungu umthathe bemsebenzele eplazini kwakuphela so ukhula awunamfowenu awunasisi awunababa awunamuntu nje ngimi nje ngedwa uwe nje wedwa sizwe bahlala lapha koGoli wena makushaya ikhathi zamaholiday awuyindawo ngihlala endlini December ufica abantu bengekho bonke uthola ukuthi ngedwa nkosiyami ngiyabona kubhlungu sometimes ngiyakhala ngithi oh God why kanti why God akusho noma kuthiwa ngina million 100 billion ngiyohlala ngithi nkosiyami kodwa God le pain ngiyafisa one day mangifika ezulwini ungiduduze nje noma sengaya lapho engibhilonga khona kodwa nje ngibabone because kubhlungu ngifunqamanga into ehlala engidla ingenza ngibe nenhliziyo encane ngase ngibe nenhliziyo encane nje angikhoni angazi but nje ngiba nenhliziyo encane ngithole nje ngivele ngihlale ngedwa angikhona ukuhlala nabantu ababove 3 4 Erasen angikhona noma kuhlala emzini wabantu yabona uma ngothi ngihlala emzini wakhona umuntu ongithatha ngesihla awu mhlambe ngancamela ukuthi ngithatha enginabantwana ngibobonile abantwana bengidelela ungeke usho next sure uthi uhlele komunye umuzi umama wakho engasho next cela ungiwashele lokho cela uwashe izitsha kuthiwa uanti uzoyiwasha zitshele izingane zitshela abangani bazo abazovaka abayivakashela thawe uanti lo uzoyiwasha izitsha ngoba sizomxosha la ekhaya do you understand leyo mpilo uhambe uyokhala endlini uphinde uphume uthi ngizoshona lapha konje manje ucheck eqala ukuthi ngisimo esinjani mawuthi ya-check akukho lapho ngaya khona akukho lapho ngathi ngiphuthuma khona manje kwesinye isikhathi ufuna kubekezele for uze kufike esinye usizo phile nje leyo mpilo ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angizwele ngiphume manje ngiyafisa pastors and something ababukele
baphakamisa izandla mhlawumbe kukhona engakuthola ngoba ngizongicela ukuthi mhlawumbe i-curse or kwenzakalani why kanti Endawo ngisho umlando omncane konawo ngithi Nkosi ngicela bekhale begazulule bekhale bethi Nkosi mumbulele umntwana ngoba kufika I remember sengihlala enyangeni kwaMatsubane eWashbang. Okay. Mangihlala khona ngilayela umunye ugogo wathi yabona lapha mfana wami uma ufika lapha bokutshela useze eminyango hayi ngifike ngihambe nginike imali ngifike ekseni mangifika ekseni ngifika ngo6 ngiyoze ngibone ngo6 ntambama ulayini vele nami sengibonile ukuthi la hayi ngibuya nabazali bephila uyabona nje nawe ukuthi into abazenza la hayi abazali bayaphila ngibuya nabo ayina ngempela ngibe nethemba angakakholwa vele futhi noma kuthiwa ngikholwa ngangi-accept yonke into nje bengi-accept yonke into ngoba vele ngangakakhuli kakhulu uNkulunkulu ngi-accept nje yonke into ngakafunda kahle izwi nezwi nakhona nangiduduza uthisha wangenza ukuthi ngisindiswe waseKZN uMizulu Okay. wasesigweje uyena wangenza ukuthi ngithathe uJesu engiduduza naye wasethi ngithatha uJesu ngahamba ke ngathatha uJesu ngimthatha nje uJesu nakhona yabona nje ukududuza ingqondo yami ayikho man angikhona nasesikoleni kahle manje anginakhaya ngihamba ngathatha uJesu lapho mongitshela ngisathathele uJesu nje ukuthi phela ngiduduziwe mongitshela ukuthi nalo usizo ngaphi mina bengiya akukhuluma ukuthi ngizothola abazali bami ngizothola ifamily yami bengishona khona mangifika lapha ngithi hayi mangifika lapha kaMatsubane awu inyanga kaMatsubane esashona Okay. but hayi leya muntu wangikhulumela iqiniso wavele wathi nje kimi yes ngibiza ngegama hayi namhlanje uma ngifika lapha wathi ya boy wabiza someone ithwasa lakhe neminyanga yake eyincane wathi shoba ngicela ungilandele impahla zami zonke ezintsha hawu ngihleli lapha kuhlini inyanga le ngafaka iphandle hayi le lesilungu Okay. hayi ngithi hayi namhlanje ngisahleli lapha yana yabona nje akuthusi hayi landa impahla walanda zonke impahla ayibeka la zinama tag hayi and then wathatha imali yonke leyayila ay mathuka ngathi base ngabheka phela ukuthi abantu basekhona ngaphandle hey ungathwala ngami nje nginalawo table and then wasethi uzofuna abazane angifuna ukuqamba manga ngibone next Sure. into eyenziwa uNkulunkulu wena nje uNkulunkulu omdingayo kwasho inyanga ngangiqala ukuze ngiyathi wena udinga uNkulunkulu nje kuphela isimo sakho siphethwe uNkulunkulu uyena hawu ufuna abazali ufuna umama angiboni lutho uyangitshela ufunani and then ungitshelile igama ufuna abazali ufuna ngathi hayi ngiyaqala ukuze unyanga ngitshela atha ngizokunika mina okunakho ngoba ngeke ngikuthathe ngizohlala nginesithembu mina uzothi mangiyifela ngiyayigulela bese uphinda futhi uqala phansi ukuthi enjoy life uqale phansi manje ube usikhotheni mhlawumbe usukhuliswa uqala ube usikhotheni awusazi lapho uzoya khona mina nje ngizokuzama ukuthi ngaleso sikhathi ukuthi usafunda ngikunikeze lokho ongakunika kona mina ngahanjiswa ngemoto phela lapho sengihanjiswa sengithola ngedross Yo. kuthiwa buza ukuthi ayikho indawo eqhashisayo lapho ngayithola efonini kwathiwa siyeza no cash inyanga yangithatha bangisa khona ngifika khona amaplate amasha yonke into kusho nje yonke into ngahlala la ngahlala ke lana ngahlala kwafika isikhathi sokuthi nayo inyanga ishonele ngane ibhadi yashasha ishonele inyanga ayi kwabhetha kufuneka ngimove futhi la akade ngimove kufuneka ngimove la abantu abanazwele bazi kahle ukuthi lo muntu ufike nenyanga isimo sakhe senje hayi mase kuthiwa ufuna ukumuve bafuna imali Yeah. hayi baba asingene thina ukuthi uyintandane sasingekho lapho siyabonga imali uma ingekho siyacela vele ke into mina ngishiya lapho ngizoyisaphi ngoba safuna ngiyoguduza umuzi engizohlala kuwo ngiyoncenga ngithi ngicela Nkosi yami ningisize ngithole ukuthi ngihlale nje vele lezi zinto sengishiye lapha zikude mhlaba angabi nebhadi ngithola kude hayi vele ngibona ngishile lapha vele nginala uthothi kukhona nala ekhaya bathi cupha kule room inombhedi nani uthola ukuthi Nkosi yami komunye umuzi ngihleli kamnandi kanjani hayi
usathana uvela ungena enganeni ngideleleke ngoba ngitshela but mina ngikhuthele ngisho emsebenzini engiqhama khona mina ungababuza manje ukuthi hayi ngikhuthele angikhathali futhi and angiguli uNkulunkulu wangigoma first day angazi ngigula ngiphethe ikhanda ngiphethe isisu zonke lezo zinto cha angifuni uqhuma ugodwa wangigoma nje zisuka wathi nanya samgoma kuphelile angiguli angiphuza philisa ngaza sure ngiyagula ngilele phansi angikhathali futhi angazi ezomsebenzi hayi wena usebenza nelwane ngithi no bangisiza babengishaya kulami ngangishaywa ngize ngilale emzini yabantu kuthiwa baleke kuze ngibalekele emzini abantu koshaya ngishaywa ngihlukunyezwa ngimenyezwa kuthiwa noma ungayaphi uyephi kulindile ipayipi kuthiwa lengane iyahlukunyezwa kodwa kanti wayi lengane amakhalane besona ukuthi hayi khona lengane akuseya lapha wayishawa ngaka njalo iyashaywa inkomo mayingabuyanga kufuneka ilale phandle ngilala ebhavini ngifike ngilala ebhavini ubhavu kwakhona ubhavu omdala ngivele ngumboza ngilale ngaphansi angithi uqinile ngivule ngingene ngaphansi then ngilale khona ekuseni ngiyavuka ngiyobheka lezo nkomo sometimes ngimncane ngithi inkomo zisehlathini elimnyama ngiyayibona nje ngithi ngiyajika la ngiyasaba nami la ingane ngivele ngijike ngibuye sefune ngiyolala emzini yabantu sefune ngiyolala emva kwezindlu nje ngikhule kabuhlungu ngikhule kabuhlungu futhi uyabona ukuthi ngendlela engi-adopte khona kwakuyinjongo yokuthi mase ngisayithola ngalento vele masiqede ukuyithola lento akahambe ebuyele lapha adopta khona uma ngifika ke manje ne-adoption yami phela ayikho emthethweni okay ngithola kanjani ukuthi i-adoption yami ayikho emthethweni sengiza la ePretoria sengifike ePretoria ngithi hayi ake ngiye social development ngithi ake ngiye khona ngiyobuza ukuthi akukho wena okuvelayo kunje bavele baxaxa awukho hawu i-ID yami ayifani benza lapha phela babeqondanisa ukuthi kufana nengane lesi Johannesburg i-ID yami ayifani nokuzalwa kwami izinto zamafani namanje akufani mina ngizalwa ngoNovember i-ID ithi ngizalwa January mina ngizalwa nge-23 ngizalwa nge-20 ngizalwa nge-14 yona ethi ngizalwa nge-1 because kwakuphuthunywa kujaha ukuthi kushintshwe yonke into ukuze bethole imali bese bethi ayi siyabonga mfana namhlanje nginakhaya namhlanje angina next angiphethe lutho is because of abantu ababengithatha ebantwini ngamanga maybe kuthiwa ngangilapha home ngabe ngakhula ngafunda kwenzeka something because kwakuzoba nalento so bona bakuthatha lapha home benza zonke lezi zinto home ngagcina sengumntwana nje uhlukumezekile ukhuleka kanje sengihamba ngihlala emzini yabantu sengihamba ngifuna usizo and then ngagcina nje sekuso kwasho ukuthi uNkulunkulu angeke ngibone mos ukuthi ngiyahlupheka ngiyaswela ngihamba ngihlala and then ngeke ngibone ukuthi ngiyatohoza lapha nalapha ngizama ukuthi ngilale ngidlile because uNkulunkulu uyalifihla ihlazo lakho phambi kwabantu kunezo elisho njalo ethi angisoze ngakushiya Exodus 22 verse 22 uthi awuyikuhlupha mfelokazi nentandane uma ubahlupha na kanjani bakhala kimi la kancane ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo nginalelo verse ukuthi uyangizwa why elokho ehamba nami kanje noma yebo ngithola abanye abantu abazongisiza ngabhlungu but one day angayibulali uzongisiza one day nginakho lokho ukuthi uzongisiza uzothumela ingilosi zakhe zingene ebantwini beqiniso uzothumela abantu bakhe beqiniso ukuthi one day mina ngiyamsiza ngenhliziyo elokuzana ngamnika umsebenzi ozomenza ukuthi abe ne-shelter ngoba injongo yami sometimes ngiyengikhala inkosi yini unganginiki umsebenzi ongconywana ngibe ne-shelter noma ama-general something kuphi because ngikhalela i-shelter unalokho ukuthi ngilala nge-stress noma kuthiwa uyahlukumezeka kuphi umsebenzi funeke ayikho into ozoyenza funeke ngilale e-shelteni noma kuthiwa kunzima kangakanani funeke ngilale ku-shelter because vele ngizoshonaphi mina ngiyabekezela ngiyakwazi ukubekezela kunzima ngese ngijwayele ukuthi ngibekezele mlawa ngitelele ingane kwasami encane laphana ungakwazi ukuyikhuza ikuthuke ikudelele hayi wena
hayi man wena kanti uhamba nini majina ubani ezinye ingane engazi uzobhlungu nje ethi kanti ma uhamba nini lo vakashile enyincane kanti kuphi kubo ma sometimes ubona abafana bangangami bethi ma yo ethi baba leyo touch ngivele ngikhale mina hawu God why God kanti kwenzakalani yini ungasangibuleli because manje hawu God mina ngedwa kanti why ngoba mhlawumbe ngibuza kanje my brother esikoleni mhlawumbe ngiqala esikoleni ngicine kwaba ngafunda esikolweni ngagcina kwa 11 grade 11 yes Okay. ngenxa yesimo nje ukuthi bevele sengihamba ngihlala futhi angifuni qamba ngingasakhoni stress usizi ngiyamuva ngisahlala sengihlala ngapha ngidla nokudla kwesikole lapha ngiyadeleleka basho lokhu nalokho abantu nje mhlambe kukhanya le ndaba kanti lengane yapi kwanti kwenzakalani nje yonke leyo nto leyo sengihamba ngihlala ngathi okay God ngoba ngiyakhumbula namakhali ngifika la ePitori ngathi akuzoqeda kunazo izikole eziningi ngizovela ngiqedele kuphi ngoba kufuneke ngirent kuphi ngoba kufuneke lokho yiko ngithi I need my shelter ukuthi one day uNkulunkulu angibusise ngakhe noma lokho ngithi noma ngizama into ngiyabuya you understand ngibuyele endlini ngibuyele because abantu balesikhathi guys angifuna manga mina ngibonile yini mhlawumbe futhi ngiqale kanje khona iskill onaso mhlawumbe into nje ukuthi uyakwazi ukuyenza noma ungayilanga esikoleni engayela esikoleni mhlawumbe noma ngabe uyilanga esikoleni no mina ngumuntu osheshe efunde izinto I think like electricity ngibhiza emakhaya ngenza izinto electricity ngikhanda izinto ngiyashesha nje uyabona ukuthi ukuhlangana bukhona because noma ngathiwa ngifunda fasting ngasheshe ngiyibambe it's just ukuthi nje angizange ilento bengiphazamise engqondweni nami ngicine sengasilokho ngani angifuni uqamba akukho lapha engafithi khona mawunginike umsebenzi because ngiyakhumbula ngike ngasebenza kwa Dunlop wesikhashana itohola ngoDecember but hayi wena hayi ufuna sekuzamele wena ukhuthele ende ngathi uyayazi lento it's just ngiyafocus entweni into engisiza ngayo ukufocus noma kuthiwa ngikuphi ngiyafocus noma ngathiwa nginomsebenzi uyani yenza sure ukuthi ngiyafocus ngiyafunda because ngisuke ngisheshe kuvukela into ukuthi okay kufuneka ngilale ngidlile kufuneka ngenza sure ukuthi iphutha ngilenza ngilibone mhlawumbe ngedwa akwenza ngisho emsebenzi ngiyenza sure ukuthi ngiyafocus mhlawumbe yini oyifisayo mhlawumbe sesikhulumela nje manje okungaba ukuthi mhlawumbe la ngombukeli uyasibuka lapha ekhaya ongaba nale question le ngiyibuzayo ukuthi yini ofisa ukusizakala ngayo ukuze ukwazi ukuthi ubese sigabeni la ufisa ukuba khona kulesi sikhathi samanje ngifuna uqamba manga enhlizweni yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde uma ngifunda ngikwazi ukuthi ngizenzele ngithole into ezongenza ukuthi ngizenzele noma ngifundele something ikhonto specific office ukuyifundela like abo plumber electricity something lezo bengithanda ukuyifundela ngesikhathi sami na ukuthi mhlawumbe ngihamba ukuthi kuyaqedeka ngifunda ama-N bani ngiqede and then because kungishayile ukuthi angikhoni manje ukuthi ngendlela engibuya esimene ngibuya kuso but sidinga ukuthi ngifocus nanokuthi kuphume lento le ukuthi manje kufanele ngibe semsebenzini kufanele you understand nje bekugcina sengidangalisa ukuthi okay angivele ngigcile la emsebenzini nakhona uthatha amato khwanyana understand ukuthi osakhona ukuthi uyafisa ukwenza ezinye izinto and into ebisenhlezweni yami makukhona noma inkosi noma ushifa bakukhetha ukuthi ngila ngithole isite i-2 room yami nje isite nje ngizame ngibe seyo because ama-site adure lesi sikhathi and amandla nginawo ngifisa ukuthi okay naye sathi yami ngiyafisa kubalaleli nje basemakhaya nayinkosi nani ukuthi ngelinye ilanga kube khona nje ukuthi inayo isite ngithi okay ngizozama nkosami lamatoho nginawo ukuthi ngibeke usimende pheko usimende injongo yami ngifuna ukushona njengoma wami ukuthi ngelinye ilanga uma wami washona wancatshwa ugovernment I think nami ngiyabona ukuthi kushithi ngiyogcina ngicatshwa ugovernment
because makuso ngiyabona ukuthi vele ugovernment nami uyongcwaba because akukho lapha evele ngiphephela khona akekho umuntu enongigadile mangafa nje manje mina akukho umuntu noma ngaphanqa nje ifoni nami akho abantu ababove 10 namanje ngivule above 10 balanje is because ngifocusile and angifuna abantu angifuna mhlawumbe abantu ababhethe abantu abakhona abantu abasupportayo ngaleso sikhathi, you understand, and then abantu ababhethe angigcili kubo because ngizolahla ifocus uthi sezothola sengikhuluma nabantu abaphuzayo mhlawumbe ngingaphuzi angijudge into yabo uthi sengizothola abantu abahamba kuyindlela ngingahamba mina ngibamba umzila lo nguwo ngoba ngiyazazi ukuthi ngiqhamukaphi, ngiyasazi futhi isimo sami ukuthi sifuna ngihambe kuyiphulayini ngoba ngaze ngalahla ulayini abantu bayobuyela emakhaya bona behlala emakhaya mina ngibesenkingeni like example ngihlala nawe uyaphuza wena uzoyidla namali mina namali lo 20 rand fune ngubeke mina ngubeke le site engifisayo empilweni yami le 10 rand fune ngubeke something engifisa ekuzeni ngike ngathi ngiya example ngiyajola ngifuna uthando angifuni uqhama ngaphambi kwabantu ngijolile ngathi ngifuna uthando uthi uyamtshela umuntu ngesithuthi sakhe umuntu ongenakha ongenamama ongena ngeke waxoxa nje lezo phelile base ngaxoxa bese kuphelile ngathi no God shoot is fine angifocus khona wenhliziyo yakho ozongipha yena one day because ngiyamazi uNkulunkulu body ngiyamthemba futhi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa umthandazo bakhona abazobe bengithandazela emakhaya ngoba injongo yami ukuthi umthandazo nokuthi ngithole ifamily yami ukuthi makukhona nkosami owaziyo nowezo ukuthi kunesimo esikanje ikona ukuthi mhlambe ongilethe kakhulu la ukuthi kube khona mhlambe uvelayo eSouth Africa hayi man mina ngakusiza kukhona into yaba kanje kwenzeka kanjena ngiyakhumbula istory sikanjena umama kanje hayi udadewethu loyo hayi nginaleyo ukuthi kuzovela izinto ezifana nalezo zinto ngithiwa ukuthi mhlambe ngiyakubona okunye abalaleli abangangisiza ngakho but nje injongo yami ngifocuse kula yini ukuthi kukhona mhlambe ungathi hayi man wena uyingane kaSibandwane samfuna ngoba vele angaze ngibe ku platform enjengale angaze it's your first time because nakukhumbula ekhaya kwathiwa uzothi uyofuna ubani wakabani lapho clueless awunasithombe na bakwazi igama lakho wethiwa Ness and then nawe nje awuzazi umama ukuthi wayesebenza kumlungu emaplazini kuphi mhlawumbe bathi basebenza kumlungu emaplazini but abazi nabo nababazi that's why ngithi lapha esibhedlela ishima uyasibhedlela nkosana ngifuqama into yakhona ivaliwe abafuna ukungisabalisela ukuthi simple esibhedlela iDandi Hospital eDandi Hospital ya straight nje ngafisa abantu abasethuthwa kaseDandi abangayo abakwaziyo abakhulu abakwazi ukuthi mhlawumbe uzwa kahle kahle ukuthi because mina bangithatha njengomntwana, understand, and then angithola usizo ngoba ngeke ngakhuluma nomphathi wakho ngathi at least imphathi ke ngamcela ukuthi at least inkosi yami uma kunetoho lapho ke ngoba angisafuna izinto eziningi ngoba nani angitholi into ephathekayo sengifuna itoho ngizozenzela right ngikhulile manje I need akwenzeki man ngifuna manga angazi uzothi umuntu awunamabhade wena it's because of families. Wakhuluma nomphathi wesibhedlela? Yes, namhlanje nginamafoni akhe. Ukuxhumana naye. It's because of ngifuna nje sengixhumana ngetoho. Ngicela ngizame ngetoho ngosam wathi kuzovela ngagcina hlabasho last year kudala. Ngagcina ngiyekile. Ngithi hayi makuvela amatoho la uclean ke. Because ayike into engayazi ngifuna ngeke into engayazi. Mina nginomsebenzi ngiyawenza fast nje fast yonke into umsebenzi ngiyakwazi ukufunda fast. Wathi wana ngumbuke lapha yasibukela ekhaya mhlambe anga-offer nendaba yomsebenzi mhlambe khona indawo specific ongafisa ukusebenzela kuyona noma nje you can go anywhere usebenza khona? No mina uthatha ngisakhethi next. Abantu mina ngivele ngihambe mawuthi Cape Town bengishona khona. Mawuthi lokuzana Eastern Cape Durban yimloyo. Uma inkinga yami ukuthi bengiwenza ukuthi makuzoba neqiniso. Okay. But sometimes uthi uyahamba kanti umuntu uyodlala ngawe. Ube suyingcono life lana and then ubusukwazi ukuthi ukhema uphuma lapha utohoza. Uyarasthenze njengalezo. Abanye kuba kanjalo that's why ngithi namanje anginankinga uba vele iplatform yami kule platform ngize ukuthi ngithole mhlambe umkhondo. Okay. Sengaba senhlizweni
zababukeli nabalaleli ukuthi no mina ngiyafisa uNkulunkulu ungithinta enhlizweni yami ukuthi ngimsize ngalokho. uNkulunkulu ngoba mina nginenkolelo ukuthi umuntu uthinta uNkulunkulu. Yes. Ukuthi ebe isandla into ngiyithanda inkosi ngicela noma ngithola usizo kube isandla sakho. Kungabe isandla somunye ngoba kungabe isandla sesitha ngoba isitha singahle sishintshe kodwa wena ngeke ushintshe futhi uzokwenza sure ukuthi le nto iba nepurpose ngoba wena wangidala and ngicela futhi namanje ulokhu uhamba nami until ngiyethuneni. Ilokho nje ngimtshela ukuthi God ngiyacela Nkosi emthandazo wami uma lapho ukuthi noma ngithola ini ngingahlukumezeki. Ngithole enhlizweni yakho ngoba uyayazi inhliziyo yami, uyakwazi ukukhala kwami, uyakwazi ukuthi ngidlulephi and uhamba nami ungimovisa kubantu bengidelela ngiwashe amaphinti abantu, ngiwashe izinto zabantu, ngisizwa abantu abadlala ngami nje. Uma udlala ngami ngivele ngibode ngibe nenhlanhla bengizwa. Angifuni uqamba manga ukhona umlaleli njengomlaleli ozothi mhlawumbe umama example athi ezwele bese eyangisiza ngifike kwakhe athi ubaba ubanike lo wapi uzosilethela esikhotheni useke ikhaya lentandane leli. I remember umunye wathi wangibiza komunye wathi wezwa kuthiwa ise home la ngathi cha bengizwe no baba la ekhaya bengathathi isikhathi esithi ngivele nje ngivuye ekseni ufike nomama lapha ekhaya. Ngifike nomama wathi baba manje siyabaza abantu abanjengami. Ngathi cha mina nakhona phela angaze ngithi umama lona mama ngicela ilokhuzana into so uzwe uma ngimchazela ngiyofuna itoho. Ashathi hayi ngeke mfethu ngicela uzohlala nami lapha ekhaya kancane sizochuphisa. You understand? Mina ngifuneni kuye itoho ngoba ngiyathanda ukuzenzela yonke into engifisa noma ngicela kubantu ngiyengifisa into ezongenza ukuthi mhlawumbe ngizenzele sometimes. Sebengangilekelela yabo mangithi bengangilekelela mhlawumbe i-shelter. Hayi lapho ke sengathi bangisizile abantu kakhulu. Ukuze not i-shelter mhlawumbe example i-site. Example i-site. Ngiyazi ukuthi okay yinto isimele mina manje ukuthi sengaba kuye umuntu othi hayi ngiyamsiza ngiyamnika u-room amakhela u-room but mina ngihlala ngitshela uNkulunkulu ukuthi ngiyayithanda into eqhamuka ezandleni zami. Yebo ngiyahlupheka, yebo kunjena wangidala kanjena wangizala wenza so wabazala ngibazi family zangibazi yes but ngiyafisa ukuthi ngithola into engizokwazi ukuthi ibe isinkwa sami straight nje ezongenza ukuthi ngikwazi ukwenza izinto ziye phambili. My brother awufika ngephutha la nayo assurance ekunikeza wena yokuqala awufika ngephutha. uNkulunkulu simbonile ebasiza abantu abahlukahlukene ngokufika lapha kwi-platform yethu. Asiziqhaji ngalokho kodwa sinikeza uNkulunkulu udumo ngalokho. So ingakho ngithi since nawusho ukuthi it's your first time ukuhlala phambi kwamakhamera ngalolu hlobo ubalisa ngestory sakho nangohambo lwakho nje lempilo. uNkulunkulu siyamkhola mfowethu, simbonile uNkulunkulu eyisebenzisa le platform kakhulu ukuthinta nokushintsha izimpilo zabantu abahlukahlukene. Nayo ke-assurance engakunikeza yona. Okwesibili, ngazi usizo liyoqhamuka ngayiphi engele, kodwa usizo liyeza mfowethu. Usizo mfowethu luzoza. uNkulunkulu siyamkholwa njengoba ubushilo na ukuthi la uhlala khona la usatohoza khona, right? Yes. Nje just ukuthi ukwazi ukuqhubeka nempilo. Mhlawumbe ikhona into ongathi noma ingengakanani kodwa ongathi yazi mangayithola manje ingakhona ukuthi ngibe neplan ethile ukwazi ukuthi ngiplan impilo yami kahle. No angifuni uqamba manga into mhlambe ngayini into yabona njengamanje into engenza ukuthi ake ngithi into engenza ukuthi ngingakwazi ukuplan into ngiyenze example ngihola la ngisebenza wena ngihola 3000. Okay, example and then lo 3000 lo uvela uphele wonke
ungaka-plan shuthi ngisebenzela i-rent, understand, and then ngisebenzela awusakwazi manje ukuthi ake ngenze plan, ake ngenze into, ake ngidayise something, ake you understand, kuningi esikubonayo bekwenza abantu bedayisa something, but uthola ukuthi akukho oqala because of isimo selokhuzana yakho sesalo usuyihola, understand, ayikwazi man ikwenza vele ustress vele akukho man, angifuna uqhamanga ngilemale kakhulu but enqondo nje futhi hayi ukuthi uyahlanya but just ukuthi angazi ukuthi uthathe umhlanganise nani. So kwayihamba izinto ezifana nama psychologist? No, angazoyihamba. angazi ngihambe njengalezo, nanokuthi uthando angizange ngithole, angikhumbuli nje ngithola uthando ngoba noma bese ngiyazama ngiqala ukujola ngivele ukuthi umuntu ube ku right usuvele nje umxoxela istory ahamba umuntu because of istory sakho nje uthi hawa lo muntu why wena uthi masumo WhatsApp ethi hawa wena unakhaya una next ngimtshela wonke into yonkulunkulu yabo understand izokwenzeka ngendlela yakhe but vele ngabona no izinto zavele nje lezi bengenza ukuthi uthando but into engishaye kakhulu mina uthando angitholanga, you know, but uNkulunkulu siringakimi yilona sengilithembile empilweni yami. Babukele bethu bonke lapha emakhaya, hleli nayo umfowethu uSibusiso wakwaDuma, naye futhi isibongo lesi isibongo somuzi ayehlala kuona negama okungesili igama lakhe kodwa igama nalo ethiwa lona amanesi nokuthi umama wakhe, by the way sokuyigama lakhe ke vele. Yes, so njengoba senzwile ke bafowethu balisa ngestory sakhe esho njengaSixhosa okanye ake ngithi nje sharela ngestory sakhe sempilo la asuka khona. You know kuningi bafowethu uma suke sikhuluma ngobuhlungu nohambo lempilo, ezinye zezinto lezi othola ukuthi mhlambe siyayithi masikhuluma ngempilo sithi life it is totally unpredictable, akekho wazi kusasa ukuthi kusasa liza nani. Nomama okumama wakhe naye kunesiqiniseko sokuthi kwangasiyinhloso yakhe ukuthi amzale maqede amshiye emhlabeni, kodwa kwaba nje isimo samfica ukufa ke siyayithi intombi eqoma noma ngabe uyikuphi la ithanda khona, futhi nangesikhathi ethanda ngaso, so akusiyinto ukuthi mhlawumbe uyazikhethela. So ngiyamnxusela ke umfowethu uSizo, could be any help eningakhontini imsize ngayo bandla lenkosi, starting from kuma intercessors. I think one of the key things esizidinga kakhulu, noma ke sesingasamtholanga ke mhlambe noma ngabe ubaba noma ngabe ubani, kodwa masithole ihlobo zakhe ngaba intokozo enkulu leyo. Mhlawumbe nabo abantu ababukelayo, mhlawumbe khona umuntu ongabukela ongathi mayilalela lesi story akukhumbule ukuthi kwaye kwaba nosisi okanye umama usibanibani wakwa esibhedlela saseDandi, wafika wazala umntwana washona, maqeda ukushona umntwana waphila, kanti ihlobo zakhe zikhona. Mhlambe ziyasibuka nazo lana azazi. Nang sihleli naye lapha namhlanje kungayintokozo enkulu nathi kwakuthina uqobo ukuthi sizwe nangani ukuthi yazi nathi kudala sasemfuna lo muntu. Kungayintokozo enkulu sidumisa uNkulunkulu kakhulu, ihlobo zakhe nje, ifamily yakhe. Mhlambe futhi isibongo esithile ungasese ukuthi mhlambe bakwaDuma, mhlambe isibongo esithile akasazi isibongo sakhe azalelwa kusona, akasazi lesibongo lesibongo akhulela ngaphansi kwakhe. So could be any help. Ama intercessors ngiyanxusa abantwana benkosi to pray with our brother here. uNkulunkulu asiphe umhlahlandlela sikwazi ukuthi akwazi ukuhlangana nezihlobo zakhe. Mfowethu angazi mhlawumbe makuthi kukhona okunye ukukhumbulayo nongafisa uku-add mfowethu ngikunikezele ithuba leli. Nje ngibonge kakhulu balaleli, and into enkulu balalelo ngicelayo prayer. Yeah. Iyona nje ngithenga mangifika lapha ngithi nje prayers. Umthandazo umphakathi unamandla. Yeah. Ngoba kukhona intandane ethandaza ezothandaza laphana,
kukhona umfelokazi ozothandaza lapha. Yes. Ukhona umuntu onesiphiwo ezahlukahlukene ukuthi mhlambe ngelinye ilanga mdlalo womthandazo loyo mawuhlangana wenze ibhomu ukuthi mina ngiphume esimene nguzo. Nami ngiyabathandazela everyday abantu ukuthi inkosi angifisa ukubona abanye abantu bekulesime nguzo. So ngazi family, sengazi umuntu, you know, sokuhamba uhlala ureject abantu nobathembile uthi hayi laba abazalwane bekureject nje kuningi. Into engayibonga kakhulu ileyo ukuthi ngigcine ngifikile la ekhaya and then ngiyazi ukuthi abantu abakaNkulunkulu uNkulunkulu uzosebenza ngabo. Bebone bekhumbule ukuthi khona into eyaba kanjena. uNkulunkulu nje mhlambe bekuyicebo lakho ukuthi ngifike kule ndawo. Yeah. Nginesho ukuthi uyicebo lakhe ukuthi ngifike kule ndawo and then ngiyabonga kakhulu. Into engingayisho nje kuningi ngidlule kukho. Bese ngizama nje ukuthi mhlambe ngoba ngitshe lapha isikhathi sincane but kuningi ngidlule kukho. Ngingabhala incwadi ngeze bethi asiqhubeke kwelandelayo. Uma ngathiwa nje ngichaza ukuthi ngihambe kanjani, ngahlupheka kanjani, ngashaya kanjani, ngadelelwa kanjani phezulu kokuhlupheka kwami. Kwanabantu abakusizayo uthola sebehleba kuthiwa la semsindawo. Sometimes uthi uthola usizo ubambezeleke lapho uthi umuntu kunika usizo ngathi uzokubambezela. Uhlale nje ingane zakhe zesikolweni and something kodwa uthema nivumelana wathi kulesi uzokutholela something ukuthi ugcina usu-anti wena. Mawubona ukuthi la ngiyabambezeleka. Mina ngigada ingadi and then mina uma kuthiwa bayafa abanikazi ingane ziyangixosha la one day angifuni ngafuna ukuthi ngiyocupha ngihlale ukuthi angihlale emzini wakho. Ufuna ngibe nowami umuzi kusasa. Ngibe nekhaya kusasa. Engizothi mangifa ngifele kulo ungafi njengoma wami. Lethwa ngithi injongo yami nje ushifu enkosini uma ngangithola noma isite ke ukuthi mhlambe ngizame something bese ngithola laba nemisebenzi ehlukahlukene guys ama general uma ngisazama ngoba phela nokuya esikolweni ngigcine kwa level because of isimo ngiyafisa nokuqhubeka futhi but akunayo indawo eba stable ukuthi ngihlale ngiye ngizama because ikole ziningi la ePretoria. Ziningi uzuthi siyabona nje yabo ukuthi nginekhaya la ngabe ngesikole ngiyabuya ngiphatha ubhaka wami ngesikole ngiyazi ukuthi ngilisi manje angifuni amanga. Utohozile lana wazi kophela nini uzothi uyafunda isikole sofuna ukumuve. Sathi yaqala ukufunda notohozo phela itoho sefuna ngimove ngithola umuntu ethi ngila Eastern Cape ngithi ngicela ungicuphise sekufuna ngimi Eastern Cape because of angifuni uba yiphara. Into engitshela yona ngifuna uba yiphara. uNkulunkulu ehamba nami angifuni uba yiphara ngizamile ukuyibulala isikhathi eziningi but ngahluleka ngasathi God ngicela uhambe nami kodwa angifuni uba yiphara. Awusebenzisana uzama ukuyibulala? I remember ngasebenzisa umuthi wamagundwane ngasebenzisa nebattery. Sometimes ngayisikaza lapha efletini. Ngithi mangawala hawa kube kuphelile kwanalento ethi uzothi uyafa manje kusasa kanti bengizokusiza. Yileyo nto yangena yafika la yathi uzothi uyafa manje kusasa ngiyakusiza and bese ngikufaka esihogweni ngenxa yokuthi ubulale umphefumulo wami wena wakho wena ungowami. Mhlambe ngifuna ukufunde uye mhlambe befuna ngikube kule platform kuzofunda lo munye othi mina nginabazali kodwa ngiyabadelela. Kunengane engiyibonile mina ngihlala emzini abazidelela abazali. Le ngifisayo mina ukuthi nje ngiyacela baba khona ingane engiyibonile mina ukhalela ukuthi ingane idelela umzali omdingayo. Mina ngiyamdinga kodwa ingane yamdelela. Mina ngaze ngimbone ngisho esithombini kodwa ingane nayo yamdelela. Azinye ziya ko rehab namhlanje. Zihanjiswa abazali esibadingayo. Ingane ihanjiswa umzali e-rehab ngenxa yokuthi iyamdelela. Thina siyamdinga ukuthi nje ukuthi nje baba. Anginendaba bayahlupheka basemkhukhwini. Mina ngidinga nje ukuthi ngithi sis. Hawu bhuti wami gogo. Bonke abantu uzo endlebeni besho ngapha nangapha. Uthi Nkosi yami kanti kwenzakalani ngami? Kodwa bese ngithi Nkosi ushila izweni lakho wathi angingedwa. And umama ongikhulisile mina ngize ngibe ngaka. Umusic wakhe
angifuni uqamba manga uDr Rebecca Malope uyena ongenze ngakhula kangaka bengibizwa ngoRebecca esikolweni Rips because imbe ngicula lapha I remember ngicula ingoma ethi mama wami ukuphina understand nakwenzani ungilahlele ntoni understand uvumelani badlale ngami wena usaphila bengicula lezo ngoma lezo zingiqinise ezinye iqina ungahluleki ziningi ingoma zakhe ngiyazi wonke ama-album akhe Uqhawa ngingedwa wonke nje ama-album akhe bengimazi bona bengiqinisa ukuthi no ngoba uRebecca ngathi akanabazali but bengibambelele lapho ngitshe ukuthi nami ngelinye ilanga ngizophumelela ngicule I remember ngithola itokhanyana engcono ngithi ngizame abantu bayadlala ngomuntu ngamchazela omunye ubhuti wasothi uyangirecordisa ngizama imali ngarecorda abangirecorda ubhuti wathatha imali washaka nje umsebenzi awusaqhubeki usengifuna igidigidi kwaphela kanjalo ke ngagcina lengoma yakho eyimnandi lengoma engenza something but kwagcina esifuna into engaphezulu kwamandla ami kodwa sengimkhokheli into esasivumelane ngayo nje abantu badlalile ngami ngabuka and you can also sing as well yeah isipho sami ukucula ikona nje ngifisa ngilanga ukuthi ngiweshipele uGod nje isona lezo nanokuthi ke la lapho ngihlala khona mina kugcwela Nigerians and then mina ngizwele livangeli lakudala kakhulu lo babu MJ Sithole o MS Mpungose lo elilwa nesono yes and then manje mase ngibona leyo magic ngicela angikholuleki ngiyezwa mina ngikho ekhaya noma ngaya nje ngizwa besho beculwa kodwa kunento ukuthi akusiyo lento engidingayo isifiso sami nje balaleli emakhaya your prayers guys ngicela nje prayers yenu ukuthi ngisizakale ngalo lonke uhlobo engingasizakala ngalo ngenhliziyo evulekile yes ezizosetshenziswa uNkulunkulu uzothi umunye ayinongi nayo iside ebengisebenzisa ngiyakunika and uyabona ukuthi ngidinga nje izinto lezi ezokwenza ukuthi nami ngiyamandla ami bese ngiyaqhubeka angifuni ukuthi akuthiwa ubezofuna imali no ngifuna nje umsebenzi ozongenza ukuthi ngizame ukwenza ikhaya lami ngibone ukuthi wow ngilenzile ikhaya lami ma and dad sekuzoba ingane zami ngelinye ilanga sekuzoba umkami uma nobaba wami nakho umuzi wabo you understand ngine nalento yokuthi wow uGod akahluleki nginethemba ngiyabaza abafundisi ngiyazazi inciko zeNkulunkulu zizosukuma zingithandazisa abona bangana umthandazo kimi ngiyathi ngizodibika usathane phela usathane ungathothi ngihamba nje kanje wazi ukuthi uqedile kodwa ngimthandazo yabantu esemakhaya ngiyazi ukuthi no kuzovuleka lento ethi usathane mina sekuphelile ngiyakubona lokho kunye ungaba usizo kodwa nje ifocus yami mangathola iprayer iyahamba lenqola ngoba iprayer isho ukuthi ingivulela lapho usathane akathi uvimba khona ngingafiki leyo njongo yami ukuthi nje umthandazo ama helper asengafika ngendlela ehlukahlukene kodwa ngenhliziyo zawo you understand nangomusa kaNkulunkulu awusho le line le eyayithi angingedwa le kaRebecca Rebecca uthi mina phela I remember la eqala ithi namhla izulu beltuma nonyazi lusabeka namanzolwandle amakhulu shugungigwinya ngizwa amazwi kaJesu ethi ungesabi mntwana ngingeke mina ngikushiye angingedwa angingedwa yena ngqo uRebecca ngikhule naye
ngikhule ngayo Hey. bazali bami bangishiya ngisasemncane konke kuminga kimi inkosi yami sengisele ngiyithandane zihlobo zami nabangani angijikele siza nkosi yami wenze njani na yizo zonke ingoma lezi bengilalela bangangitshela nje album ukuthi 2001 wakhipha album ethi besilwa sibanga leyo nto nje ngoRebecca bangazi ukuthi wathi ubani ozowina kuma award ithi mina ngiyamthemba umama bengimbiza ngomama owami umama ngiyamthemba manje ngempela Rebecca manje hlanye endlini isifiso sami ukuthi ngimbone ngelinye ilanga ngifisa ngelanga ngimbone ukuthi wenzile umsebenzi wakhe Zombona. Wenzile umsebenzi wakhe ngendlela Zombona. ngiyingane ngimbonile ukuthi umhloniphile uNkulunkulu wahlonipha ngokugqoka nangani into kaNkulunkulu wasikhulisa thina akaze ukuthi ukhulisa cha mhlambe ku music maybe yebo sikhulile thina esingazi bazali ngaye nje ungafike eKZN ufike kwahlathi ufike eSigwejo ufike bazo Rebecca abangibiza ngegama Rips and Rips abafana Rips and Rips bayazi ke masicula nje bayazi ukuthi okay uRebecca ke lo my brother yeah ne mfowethu siyambonga manje uNkulunkulu ngibonga ngempilo yakho and uNkulunkulu unecebo elihle ngiyamthemba kakhulu angithembe abantu ithi othemba lapho othemba lakhe likubantu uqale kusiwe kodwa othemba lakhe likuNkulunkulu unjengesihlahla esitshale ngasemfuleni oqabunga laso lingaboni njengoba ngingaboni mina ngabe ngiyiphara kusho ukuthi vele ithemba lami likuNkulunkulu ekuthiwa bengathembanga kuye ngabe futhi ngabe bengiyinkunzi ephara because akunamsesana anginamizwa ngashiya abazali nginakhanga nahloba nginasa owangitshela ukuthi wena uanti wena lethi sikhwama semali la bengizoba leyo nkunzi leyo ukuthi lokufaka umese nje mina wangitshela ngengane mina ngalahlwa kudala abazali mina ngicela please kodwa ngoNkulunkulu madoda wathi mfana wami noma kunzima bazosho konke abantu themba mina ungangilahli themba mina angimlahli noma ngilala angikhohlwa noma ngidla noma ngiphuza emsebenzini noma uphuza ngithi nina nazo kodwa uhambe nami kanjani ngiyamazi mina noma ngiphuza noma ngidle sweet ngithi kodwa ngiyabonga because kodwa ngibonga ukuthi angiguli mina yazi abantu bagula ngapha nangapha nasematokhweni ngiba kuwo abantu belova begula angiguli mina angaza ngifuna ngalokho kodwa mase kusho ngigula ngagula nje bananga ngithi ushave lesibhedlela phela labantu abafisa ukukusiza mfowethu bakuthola kanjani ya umuntu mhlawumbe makuthiwa khona mhlawumbe ufuna ukungisiza ngeprayer nangani engangisiza ngayo uNkulunkulu akamthinte ngayo inamba yami ithi 076 175 4185 076 175 4185 okay inamba yami ngitholakala kuyo le 076 okay and unawo nama banking details for nalabo abangafisa nje ukusupporta nga something for groceries and stuff nginawo ke wona angazi ukuthi mhlambe wona was ngekhanda no angazi okay no it's fine uzomthumelela no akunankinga think nami kuphela inyanga nami ngizozama ukusupporta nga something I'll give you 1000 just to take a cross ngiyabonga kakhulu baba ngosami ngiyabonga kakhulu ukusizile ngiphishe lapha yes and then nje angazi no mfethu ngithemba uNkulunkulu konke guys angifuni amanga uNkulunkulu ozobasebenzisa abalaleli uNkulunkulu ozokhuluma nabo uNkulunkulu konke because into engiyifisa kakhulu usizweni nabantu ngifuna liqhamuke uNkulunkulu that's correct ngibabonile abantu bekusiza ulahlekelwe ifoni ekusiza ngayo umuntu bese ethi iphi ifoni yami ngingahlala esontweni mina ngingahlala esontweni ngahamba ngoba uyazi mina ngihambile futhi ngahlala esontweni ngadeleleka khona esontweni yimi ngazi abazali bami ukuthi banjani ngadeleleka esontweni ngangasizakala ngisesontweni abazali befika kubo kimi ngangasizakala esontweni ngilala khona ngihlala khona ngiclean isonto every day yimi ngiclean isonto ngiyadeleleka ngaze ngabizwa emethini
ngilwela nje ukuthi kukhona abantu abafika bezongcwelisa esontweni ngesikhathi engasiso sonto and bengangilekeleli. Ngadeleleka mina bengahlupheki. Babona ngekho. Thatha ikhwama zami nganginemadlanyana nje ngangiphiwa yona omunye umuntu ngathatha ikhwama zami ngathi God ngiyaphi. Angeke ngideleleke ngisendlini yakho. Hawu ngathatha ikhwama zami lapha ngathatha indlela ngathi usizo ngendlela uNkulunkulu asuke angeke ngilale estradini ngoba uhamba nami noma ya reject noma nanokuthi nje futhi angisumuntu odlame ukulwa nobhemayo nodakwayo angazi kube ingane nje ebhedayo noma ungayobuza kuphi ukutshela ukuthi hayi umuntu nje emphakathini ngathi bebengangazi abantu abaningi ungazi bengibona ukuthi lo bengaziwa abantu abalapha because angisumuntu othanda ukuphuma angazi ukuthi ngakhula nje futhi uGod benginaleyo nto nje ngisaba nabantu nje umntwana nje uhlala esendlini you understand ngihlala nje esendlini ngilalela uRebecca ngobuza ukuthi ovulela uRebecca ngicule kanye naye ke lapha elokhuzeni funa mase siyolusa ke sihamba siyolusa hayi ngiyinsizwa nje futhi ubona ngathi uRebecca wona ukuthi hayi wayothanda uRebecca umfana ngiyinsizwa nje futhi ngiradio ngisambe siyolusa sidlale ngidlala namanye abafana kube mnandi kudlala wonke amabhola nani until manje inkinga bengazi ukuthi ungikhulisa apho uRebecca ngoba bema singahlangana sibe baningi sabafana asibuye endaweni efanayo singaxoxa siphaphe sicoke into yamanje mina ngiyazi ukuthi angiyolala ngingadlanga lo uyolala edlile mina ngiyasazi isimo sami lo akasazi isimo sami ungazi mangila esikolweni ungazi mangila I remember umngane wami ukuthi ubone kuhle wakasithole eBafati Lamhili uyena abangisiza nkosami esikolweni ephinde ngiphathele ikhaftini angiphathele ukudla sengimtshelile isimo sami intombazana kodwa because bengihlala naye nje edruphini kodwa ngimjwayele because bethanda ukuhleka benginamajoke ngiphansi kodwa nginamajoke and then nje ngiculeke ngithanda ukuthi kuyacula kwamnandi ngithanda ukuhlala nabantu abaculayo and then kube wena ongincedayo sometimes etshontsha ukudla kubo esongepha mina wena ukuthatha lokudla ethi hayi mngani hambe yodla mafika endlini uzodlana hamba uzofika ubona indlana because nalapho ifamily ngangithathe ngesiheli namhlanje yayingirejectile ngaso sikhathi ngoba ngisho ukuthi thona abangithathanga ngahlala ehome ngiyacabanga ukuthi ngeke ngaye home bangixoxela nje ukuthi hawu obani bayafunda abanye abathisha khona lo home ababefike ngesikhathi sakho bayafunda abawuthisha abantu banjani banemoto sebahamba bayohlala kusho ukuthi yimi ngedwa bawathi manje kuza nakavele kwabaso but ngoba uNkulunkulu unesikhathi sakho unepurpose futhi uyazi ukuthi usukenzani sometimes phela manje uma ngikhuluma kanje ikhona intandane ezohileka true ezothi no mina mama washona ngimazi ubaba washona ngimazi kanti khona ongamazi ungazisho isithombe sakhe khona uzosho njalo ukuthi hawa yimi ngidelela abazali bami la you understand khona umuntu othe uNkulunkulu bengeke ngifike phela la kuthiwa ngahamba nami ngofunda le mhlambe khona bengeke hide uyazi ukuthi ngalesi sikhathi nje kuzoba usuke kwazi wonke umhlaba wakhe ngesikhathi esikanje kunoba nomuntu osongo ngizokwenza ukuthi usibubuthele songamtholi lesi sikhathi umthole ngalesi umuntu ozokwenza ukuthi kunomntwana osePietermaritzburg ozobe ekhona ngalesi sikhathi kuzobe uyazi ngalesi sikhathi kuzobe kunesikhathi seTikTok uyena ozobe elalela lapha leyantandana yabona ngifuna uqhamanga into engayishiya nje kubalaleli entandaneni zonke guys abaqine bethemba uNkulunkulu ukhona akashiyani bebuze mina ukhona uNkulunkulu akashiyani bengathembi ukwezwe kakhulu bethembe yena because siphila esikhathini sanamhlanje uGod uyabuya ileyo nto engithi nje uNkulunkulu ebuya guys pray ukho konke ningisizako kukho konke nje beningisiza kukho nithandaze nishintshe indlela zobumnyama benze ubumnyama kuphila iqiniso guys uNkulunkulu uyabuya ileyo nto engithusa ubusuku nemini ukuthi uNkulunkulu uyabuya akasifice guys sibambene simunye South Africa wonke sibambanene kuye kwezimpi kuye ukuxabana guys kuye ukudelela abazali abantu abasha please ngicela nje siye ukudelela abazali siyabadinga labo bazali lo uma wakho ngiyamdinga lo ubaba wakho ngiyamdinga ukuthi nje
ngithi baba angazi ngikwenzeke kimi lokho kodwa ke wena uyamdelela uyamthuka ukhuluma konke kube uyamdelela awumhloniphi nalokho kuncane kanakho mina anginendaba nakho kuncane kanakho ngifuna ukuthi ma kodwa wena bukela unikiwe yonke into kwathiwa hlonipha uyihlo nonyoko insuku zakho zandizweni. Shalom guys. Thank you so much, my brother. But before we close, I feel like let me just pray. And uNkulunkulu ngiyamkhola mfowethu, we will open doors for you in the next few years to come. Now we will see the episode. So ukuthi hey usuyibuka usuku wakho usukhuluma ngazo lezi zinto uthi ngeke ngakhuluma ngasoka lapho uNkulunkulu esekukhumbulile. May the Lord open doors for you mfowethu. uNkulunkulu mfowethu angathi angakuvula iminyango. Sandla zakho ngathi zingathinta imali. Mfowethu uNkulunkulu ngathi introduce kuma seasons amahle akufake kuma green pastures. Usala usufakaza ngazo zonke lezi zinto lezi ufakaza usudlulile. Ezinye izinto sifakaza ngazo sisasekuzona. Ezinye sifakaza ngazo sesidlulile. Sengathi uNkulunkulu angakudlulisa kulokho maqeda yokuintroduce kwisizini entsha bese ufakaza ngakho lokho uthi wazi wafika nase studio ukhuluma ngalo nje lento le ngohambo lwakho usufakaza ukuthi wazi wafika ngisho studio. uNkulunkulu mfethu ngathi angakudlulisa kuzona zonke lezi zinto. uNkulunkulu akukhanyisele endleleni zonke zakho la uhamba khona. uNkulunkulu akwenzela amathuba. uNkulunkulu akwenza ube inyama indaweni zonke ezihlukahlukene. Udingwe amathuba kubanga amathuba. Ufike kwilevel la ukhetha khona wethu. uNkulunkulu akuvulela iminyango nawe yokumangaza. Jesus. Eminye yayo eyoza ngendlela nawe ungayiqondi. Kanti mfethu uNkulunkulu angaba nomusa kuwena. May you receive favor from God and favor with men. Favor from God and favor with men. Umusa ovela kuNkulunkulu nomusa ovela ebantwini. uNkulunkulu akwenzela umusa. Uthandwe ngabantu nangabantu ongabazi. Uthi uhlangana nomuntu kanti uthandwa umuntu osemagunyeni. Uhlangane nomuntu kanti uthandwa yiking kanti uthandwa yiqueen kanti uNkulunkulu create amathuba empilo ngawe. It is my prayer mfowethu uNkulunkulu akakukhanyisele endleleni yakho. Izandla zakho konke okuthintwa izandla zakho makukhanye. Konke okuthintwa izandla zakho makukhanye egameni likaJesu. Heavenly Father, I pray for the life of my brother. uNkulunkulu othoyingcwele egameni likaJesu. Ufikile kule ndawo ngethemba lokusizakala. Baba othoyingcwele akekho sake samboneza kuwe maqede benokuyisola. uNkulunkulu othona amandla akekho sake sambona uNkulunkulu onamandla enikela impilo yakhe kuwena maqede wayisola. Baba othoyingcwele siyathandaza uNkulunkulu othona amandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha iba nomusa phezu kwempilo kaBhuti egameni likaJesu Kristu. I pray that he finds favor with God. I pray that he finds favor with men, favor with God and favor with men. May his hands touch his money in the name of Jesus Christ. Umusa mawumlandele uNkulunkulu othoyingcwele okuhle nomusa makumlandele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lakhe malimention ematafuleni aphezulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu othoyingcwele wonke ama meetings that are against his name I scatter them in the name of Jesus Christ. Ngifaka igama lakhe kuma meetings uNkulunkulu othoyingcwele azoshintsha impilo yakhe. uNkulunkulu othona amandla each and every meeting, each and every people, each and everyone who's ganging against him in the name of Jesus Christ. I scatter them by the power of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Baba othoyingcwele uNkulunkulu othona amandla onke wena unguyise wezingedamu. uNkulunkulu othoyingcwele uyise wezintandane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othoyingcwele siyathandaza uNkulunkulu othomuhle uNkulunkulu othophilayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray my God,
my God. New season for the brother, new season for my brother. In the name of Jesus, I pray, oh God, that you introduce him into a new dimension of life. In the name of Jesus Christ, Lord my God, we pray, nkulunkulu wethu engcwele, mfihle, umkhusele, nkulunkulu wethu engcwele, afakaze ngawe manje naphakade egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, nkulunkulu wethu engcwele, for the massive great work that you are about to do in his life, in the name of Jesus Christ. Testimony after testimony, in Jesus' mighty name, oh God, we pray. Nkulunkulu wethu engcwele, family yakhe la ekhona, nkulunkulu wethu nezihlobo zonke, nkulunkulu wethu mazizwe izwi lakhe, mazibone ukukhala kwakhe, mazizwe umthandazo yakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza baba, mhlanganise nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu nezihlobo zakhe zeminyaka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uhluleki nkulunkulu wethu engcwele, wenza ngendlela yakho nkulunkulu wethu engcwele. Siyakunxusa Nkosi, wenza umusa wakho awenze Nkosi okumangaliso, ummangaliso wasezulwini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I pray, my God, that he meet his brothers, he meet his sisters, he meet his uncles, he meet his younger mother, his mothers, in the name of Jesus Christ. Ngegama lika Jesu, omamncane bakhe, obabomkhulu, obabomdala, nkulunkulu wethu igazi lakhe, overall igazi lakhe, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. I pray, my God, nkulunkulu wethu engcwele, igazi lakhe la elikhona mawunganikeza ukuthula lapha until baze bahlangane naye, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, mawungabanika ukuthula in the name of Jesus Christ, Lord my God. We thank you, Lord Jesus. Nkulunkulu wethu engcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, nkulunkulu wethu namandla, nkulunkulu wethu engcwele, ngithandazela igazi labo, nkulunkulu wethu engcwele, mabangakuthola ukuthula baze bahlangane naye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, I speak even blessing, nkulunkulu wethu engcwele, upon his family wherever they are. Nkulunkulu wethu engcwele, mabazwe lelizwe through the waves, nkulunkulu wethu engcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bathinte kuphi nakuphi labakhona, nkulunkulu wethu engcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Libra kodostala brahadia, in the name of Jesus, Lord God, we thank you. Nkulunkulu wethu engcwele, ngegama lika Jesu, nkulunkulu wethu engcwele, ngithatha impilo yakhe ngicwilise egazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. And for your glory, O God, nkulunkulu wethu engcwele, muvulele iminyango yonke, nkulunkulu wethu engcwele, evalekile, nkulunkulu wethu namandla, iminyango yempumelelo, bese uvala yonke iminyango yesitha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I pray, O God, that he walks and he goes under open heaven in the name of Jesus. I pray for him, O God, that he walks under open heaven in the name of Jesus Christ, Lord my God. I thank you, Father. Nkulunkulu wethu engcwele, may he find favor with God and favor with man, favor with God and favor with man. More opportunities of life, unlimited opportunities of life, in the name of Jesus Christ, Lord my God. He got our support. We pray for him in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, for the wonderful work that you are doing in his life. In Jesus' mighty name, oh God, we pray. Amen. Thank you, Jesus. My brother, siyabonga kakhulu. Nkulunkulu makakubusise mfowethu. Siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu. Thank you so much, Bhuti. Nje ungisizile, ngiyaqala nokufika endaweni eranjena, mhlawumbe ngeke sagcina futhi uNkulunkulu sazophinda ngiyofakaza kakhulu ngoba phela kuningi, ngoba ngisho ngabhala incwadi
Now ngisathi mhlawumbe namhlanje ngisatatazela ngisasaba amakhaya Yes. but ngelinye ilanga ngibe sengixoxa sengijabule So sengichaza ukuthi khululekile. isimo siba kanje sengichaza kube ngimotivate futhi nje isikhathi ngithi kuba nezinto ekanje Yes. ngichaza ukuthi kuba nesikhathi siba kanje sidinga ukuthi ube kanje ube kanje kodwa nje ithemba lakhe mali ngasuka enkulunkulu. Wow, thank you so much, Leyo nto brother. nje imeba kimi njalo ukuthi themba nomuntu lingasuki enkulunkulu. Bonga mfowethu. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Thank you so much saints. Thank you so much. Make sibonane laphana Soweto ngomhla ka 31 October. I want you to derive this date as early as possible. 31 October, Dlamini Multi-Purpose Hall. Sibonane khona bafowethu egameni lika Jesu, and please reach out to our brother, pray for him, support him egameni lika Jesu. As we have mentioned that we as ST Media will buy him a grocery this month end. uNkulunkulu bafowethu ngiyacela simsupporteni bazalwane bam bandla lenkosi nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much saints. uNkulunkulu makanigcine anifihle nonke lapha emakhaya. God bless you.